uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli uNsibande, ngiyabingelela umama umpostoli, abafundisi bonke, omama umfundisi, ibandla lonke uJesu Kristu inkosi. Omi phambi kwenu ufuneka wakabasi Sibongo, ngiphansi kwebhentshi yaseWilo eMbali. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngiletha ubufakazi. Ngangena egroupini ekhaya lezwi ngo-October last year, ngo-2024 October. Ngalokho ngilalela inkonzo uthe ngo-2024 maphakathi nawo wayimanga ngiqala ngizwe ukuthi hayi leli ivangeli lihlukile kunaleli bengilazi. Ngangena bazalwane ngabhuka ukuvuma izono. Ngifuna ukuqinisekisa nje kumuntu ongekabhuki ukuvuma izono ukuthi abe kubalekile. Uyakhulula bazalwane, kade sihamba sithi siyakholwa, sihambe emabandleni besikuwo. Noma wena uyazi lenkonzo yokuvuma izono but bobukeka njengesibhanqa ke wena mawuzolokhu ufuna ukuvuma izono. Omunye azakutshela ukuthi izizono zivunywa kuNkulunkulu hayi kumuntu. But mina ngoba ngangiyazi lento ukuthi isono ufuna uyosivuma kumuntu. Ngiyambonga ke bazalwane uNkulunkulu since ngabhuka ukuvuma izono, ngaqala ngazibhala, ngaqala ngashintsha impilo yami bazalwane. Ngalalela konke izifundiso baba uNsibande asifundisa zona. Bazalwane, kuthe kulonyaka ngoMarch kade ngihleli ekhaya ngingasebenzi, ngizidayisela amagwinya nje noPholoni, ngiphila futhi ngakho lokho. NgoMarch walo nyaka ngathola umsebenzi bazalwane. Ngifonelwe nje omunye umzalwane esasikhonza naye kwelinye ibandla engitshela ukuthi kunesikhala somsebenzi esivelayo. Nangempela bazalwane ngiphuthuma. Ngifuna bazalwane ukuzobonga uNkulunkulu. Imisebenzi bengiye ngiyithole phambilini, mina bengibonga lokho ukuthi uma ku2.5 kukhulu kunganele futhi ngiyakwazi ukuphila nabantwana. Into engangiyijabulela ukuthi ngangikwazi ukubeka ukudla etafuleni ngoba bazalwane sikhonzile siphila impilo engcolile. Bazalwane, ngumama okhulisa abantwana yedwa, ngashonelwa ubaba wabantwana ngo-2015. So bengiphila impilo engcolile, bengijabulela ukufika noplastic ngizokondla labantwana ngamanyala. Since ngathola leli ivangeli bazalwane ngawashiya amanyala, ngashiya isona, angijoli bazalwane, ngihleli nabantwana abawu2 abafana. uNkulunkulu wangisiza futhi nabo bakaze bangihluphe. Omdala uno-23, omncane uno-18. So ngibonga uNkulunkulu ngoba kubona ukwazi kwami nokuhlakanipha kwami. Ayikho nento ebengingayenza ukukhulisa abantwana babafana kulesi sikhathi samanje kunzima. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane ukushintsha indlela yami qala mina ngoba nabantwana bebezokwenza okubi bebona kumzali phela. So ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane kakhulu ngenkonzo yokuvuma izono. Ngifikile kulomzalwane sisebenza naye, sihlala naye eRomini. Ngamfundisa zonke izifundiso zala ekhaya, ngamtshela ngenkonzo yomkhosi, ngamchazela konke, wajabula, wathanda ukungena. Kwamnandi bazalwane, yashintsha into sesiphakathi sihleli naye, uyakholwa naye bazalwane. Kwavele kwavuka into engingayazi kum, ngaziva ngimzonda, nginothisa yonke into akayikhulumayo ifike mina ingilimaze. Ngifike futhi ngimbuze ekseni ukuthi ubuqonda ukuthini mawuthi aza notice naye ukuthi ayingeke sisifuneka wena yonke into engiyishoyo wena iyakulimaza kwenzakalani. Nami sengibona abazalwane ukuthi senginokumzonda. Kuthe last week nakuleli sonto ngangena emkhosini, ngicela uNkulunkulu ukuthi akahlanze inhliziyo yami ngoba angimazi lo funeke senguyena osenenzondo, ongazonda futhi umuntu omsize kangaka. Sahlala sayikhuluma lento ukuthi no, khona into errong. Sangena emkhosini bazalwane, ubaba esafundisa nje mhlambe kuleli sonto esiphuma kulo, efundisa ngesono ukuthi ugodleni wena. So ngaziyisa uNkulunkulu, ngaziceba ubunjalo bami ukuthi nakho manje sengizwa ngizonda umzalwane ongisize kangaka. Bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu kuleli sonto nje uthando esinalo, indlela esithandana ngayo, sibuyele kuleyanto ebesiyiye eqaleni. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngisebenza eHowick, angihlali nabantwana, bahlala bodwa. Uma ngifika izolo, mhlambe ngibuya kabili enyangeni. Uma ngifika izolo, ngifika lo omncane uthi wema yazi bekunemvukuzane la iduze kombhede endlini ngaphakathi.
ngithi hayi bekuyisitha leso nenze njani ngomusa kaNkulunkulu ngabasendela imikhuleko yonke ngabatshela ukuthi baphile ngayo uma belala nasekuseni uma bevuka uthi wavele wathatha ifoni wayibeka eduze kwayo waklina wabeklina ke clean uthi kwaba u2 days wayibona seyingekho imvukuzane so ngiyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngimbonga ubaba uNtsibande ngale mikhuleko akasinika yona uyasisiza kakhulu ngiyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi